Le camera yayisingenza ngaphaphatheka ngathi ade ngibhuquza kuflower. Hayi asidluleke lapho ngiyinsizwa phela mina angisisi sitabane so ngiyangamahliphi nje. I think it have been long overdue le video kumele ngabe kade ngiyenzile. Angithathelele ithuba ke ngibonge kulohle lesihlalweni sobukhosi kubalaphi bendabuko lo oyinkosi yabo bonke abelaphi bendabuko sebephelele igama lakhe uzamo kwakhe umfokanzama uKing Bhaka. Ake ngikubonge King Bhaka mfowethu selo ngazalwa ake kubo bonke abantu engiphile nabo mhlambe nengiphila nabo manje ayikho insizwa eneqiniso njengawe. Ayikho insizwa King Bhaka eneqiniso njengawe izwa ngami. Uyabona mina ngiye ngizwe kuthiwa kunento ekuthiwa iqiniso kunomuntu ophila iqiniso. Hayi King Bhaka mfowethu ungiphilela iqiniso mfowethu. Ngaba manga. Ungiphilele nje iqiniso futhi ungiphilela iqiniso. Angifuni mfethu ukudlala ngawe. King Bhaka ngiqale ngakobserve ngakubuka ukuthi usebenza kanjani. Ngakuchecka ngakuhlola ngayo yonke indlela engijwayele ukubamba ngayo ama fake nama scammers nezigebengu. Ngikubheke ngayo yonke indlela ngakuphenyisisa wena ungazi ungaboni. Ngakuphenyisisa ngakubheka. Nangesikhathi ngilapho kwakho King Bhaka ngakubhekisisa ngakuphenyisisa ukuthi ngabe abukho yini ubukhotheni nyana ubugebengu nyana ubuskemu nyana oyibo. Cha King Bhaka mfethu awuyinkosi utshelwa yimina. I don't care ukuthi omunye umuntu ukubuka kanjani. I don't care ukuthi omunye umuntu mhlamba akakuhloniphi mhlamba ukubukela phansi. King Bhaka mina ngenze konke yonke nje indlela engiyaye ngenze ngayo mangifuna ukubamba isikhohlakali ngenze ngayo yonke indlela. King Bhaka awuyinsizwa mfethu awuyinsizwa ngalena nje kokuthi uyinyanga King Bhaka uyinsizwa. Mina ke angwancoma masimba mina insizwa yimi angikwazi mina ukuncoma inkonkoni ngithi insizwa. Ngeke nje ungizwe ngincoma lezi inkonkoni lezi ezibiza ngenyanga ngithi insizwa leyitabane lezi. Uyabona King Bhaka ngesikhathi ngilapho kwakho ngangilindela ukuthi ngizokubona. Yabona ngikubheka unyathela wenza yonke into ngikubheka ngithi ngimbuke kahle ngikubukele eduzane. Hayi Bhaka uyinsizwa. Uyabona ngale kokuthi uyinyanga awuyinsizwa uyinsizwa. Mina ngiyakutshela zikhona izinsizwa kwaZulu kodwa Bhaka useqhulwini uyafolosa ebunsizweni. Thina sikhulumi ngeinsizwa eziphelela la ku TikTok umuntu alode entanasa la nevolovolo enqulwini entalaza ecabanga ukuthi ukubeletha ivolovolo kwenza ube insizwa. Thina sikhuluma ngokuthi mase sifikile kuwe iyiphi impilo oyiphilayo. Mase sifikile kuwe sesibhekene ngqo emehlweni sihleli nawe ekhawuchini noma ezitulweni. Ithi luthini ulimo ithini impilo oyiphilayo. Hayi Bhaka uyinsizwa. Hey uyazi ngake ngakubuka mfowethu sihleli laphana nezinsizwa naku sidla ihenisi laphana sibuka iTV ngasho ngathi hayi uyazi insizwa uzokhumbula phela uzazi khona insizwa zafika insizwa laphana ezinye sasazivele sine uyalazi udaba. Hake ngathi mangubheka ngathi hey insizwa le hey insizwa umfishane ngokwelokhuza ayikodwa Bhaka ayiwensizwa mfethu. Hey
cha mfowethu angikubonge King Bhaka angikubonge mfowethu ube nami mfowethu through thick and thin ube nami mfowethu kwehla kwenyuka kubhlungu kunzima waba nami namanje futhi unami King Bhaka mfowethu siyazi ukuthi impi iphelelwa amandla ihambe ihlehle iphinde ibuye seyibuya ngo full force siyobe silindile impi noma kuthiwa isahlehle ithi landa amandla silindile kwayithina silanda wethu amandla angeke sizwe ngeinyoni ngeke sizwe ngemsuno we King Bhaka we king mina angikhulumi ngenkosi ekuthiwa inkosi ngoba naku mhlambe kubizwe abantu bazogcwala endawana thizeni mangabe segroundini kwathiwa hayi umuntu uyagcotshwa kuthiwa mina ngikhuluma ngenkosi ngezenzo umuntu oyiking in actions hayi uyinkosi King Bhaka uyabona umuntu oyinkosi ngama actions umuntu osuke ezalwe eyinkosi umuntu angabuthatha ngebhandeni ubukhosi umuntu angabuthatha lento yobukhosi iqala ngawe lento yobukhosi iqala ngawe ngathiwa isemndenini wakho kungathiwa mhlambe ikwi field okuyo ubukhosi uthole nje ukuthi bufike nawe kuleyo field mangabe kini uthola ukuthi ubukhosi bufike nawe kini abalandele emva kwakho sebeyolandelwa yilobukhosi oyibo mina ngithi King Bhaka wena uma ngabe ayikho inkosi kini ngisho kini endlini mangabe ayikho inkosi ngithi mina wena King Bhaka kunohambo liqalayo manje konzama lobukhosi hayi inkosi mfowethu phela uyazi umuntu uyayimbheke mhlambe esayidini thizeni umbheke financial uthi financial rich wakhile unemizo omkhulu unje bese ucabanga ukuthi lo muntu uyinkosi ngaleyo nto bheka iauthority umuntu anayo bheka amandla ipower umuntu anayo bheka umevula umlomo ukuthi umlomo wakhe ugcotshiwe na unalo yini ugcobo bheka iweight umuntu anayo emimoyeni yonke bheka isisindo umuntu anaso thina ke esikwazi ukubona izinto kwelika moya hayi Bhaka uyinkosi mfowethu Bhaka uyinkosi mfowethu utshelwa yimina lokhu ngiyakugcizelela anginandaba ukuthi abantu bathina ngikhulumela abantu la ngikhuluma okusenhlizweni yami nengikubonile ngamehlo ami ingqondo yami iyasebenza Bhaka uyinkosi ngiyaconclude ngithi konke ngikubonile kuwe King Bhaka konke ngikubonile kukwenza ube inkosi kimi kukwenza nje ube inkosi konke ngikubonile i-conclusion yakho konke ithi you are the king. You are the king. Angazi ke wherever uyinkosi kunoma yipi ispace kunoma isiphi space uyinkosi hayi uyinkosi mfowethu kufana nami la ku TikTok imina ofike nobumtsizwa bekhona abantu nje bebeyibiza ngeinsizwa la ku TikTok kuthe ngingafika mina kwabonakala ukuthi amadilozi lawo ubumtsizwa bufike nami la ku TikTok ngoba lento awi-act lento akusona iskeshi lokho ubumtsizwa akusona iskeshi uyabona lento ukuthi ulo ukhuluma into kodwa ungayimini amasimba yonke lonto mina ngifike ngababonisa bonke abantu bebeyibiza ngeinsizwa la ku TikTok ukuthi fusegani nonke sukani sengifikile manje uyabona sengifikile la sengifikile futhi angiyindawo ngisazohlala la angiyindawo ngisazohlala impilo yami iphethwe yimi ayiphethwe abantu ekuthiwa bayangifuna abantu ekuthiwa njani futhi nonke kwani indaba yenu kwani nonke nimsuno ya insizwa yimi ya ngithi mina King Bhaka uyinkosi kimi uyinkosi kuwo wonke ama spaces oba kuwo uyinkosi eyintombini uyinkosi eyinsizweni uyinkosi eyinyangeni uyinkosi emphakathini owakhele uyinkosi kuyo yonke indawo King Bhaka
uyinkosi kuyo yonke indawo njengoba nje uku level 7 kwezokwelapha. Leyo nto iyodwa unumber 7 inamba yobukhosi. Akusiyo inamba emsunu number 7. Uyinkosi King Pa. Unumber 7 ngesilungu bawubiza bathi is a number of completion. Inamba yokupheleliswa noma yokuphelela.